ekhala ngendodana yakhe okuthiwa yabulala umuntu engasahlala ekhaya since yabulala umuntu uyavuka ayohlala ethuneni. uMagogo kusibhalele ekhala ngizomnikeza ithuba uMagogo asichazele. Magogo asikubingelele sikwamukela. Unjani unjani umnandu Magogo Hendricks. South Africa ndicela ninibone ndicela usizwe because indoda umfana wami uyahamba ayohlala kulo mntu obulaleyo akayityi akayenzi uvuka netso uhamba khona. Magogo, it seems like we are struggling with isiZulu. Can you speak with your comfortable language? I'm an Afrikaner. Yes, you can praat Afrikaans. Hy verstaan Afrikaans. Ek vra julle asseblief Suid-Afrika mense, help my om my seun te help. My seun het iemand doodgemaak. Nou my seun gaan, hy staan net op en gaan nie by die graf. Hy kom nie terug, hy eet nie, hy eet net in die oggend en gaan hy terug. So help my asseblief. Of die mense hom doodgemaak het. Do you mind to mix with English or isiZulu? Do you mind to mix so that for those who doesn't understand Afrikaans? I want people. Yes. Dead people. That guy he was killing. Let the persons, the family kill him once. Not let him come back because I'm suffering in the house. I'm suffering serious. I'm suffering because the person is just standing up and eat and go to the graveyard. I understand, Magogo, but my concern is for those who doesn't understand English and Afrikaans. Can you try to mix with isiZulu? Ndicela labantu laba ifamily kalomfana lo bambulale once because lo mntu lo uyatya ahambe the whole day uyahlala la. Mhlawumbe umbuzo ozoza ngakuwena Magogo, njengoba wazi ukuthi umfana wakho ubulala umuntu, wena njenganomzali ikuphi okwenzile? Umthathile umntwana wakho wamisa emaphoyiseni? Ndumyisile, amapolisi bathi abana witness. Abana witness. So but evidence ikhona because phela umuntu ushonile. Yeah. Why bengambophanga? Andiyazi. So mhlambe ke yiluphi usizo olufunayo olufunayo njengamanje for someone who can assist? Yiluphi usizo olufunayo? Ngifuna umuntu omsiza because lento uyambetha. So mawuzwa lo muntu mayifika lapha ethuneni ufika enzini kule graveyard ufika enzini? Uyajonga athi uyajonga netso uhlala netso ayajonga. Akayenzi lutho ujonga netso. No Magogo, thank you for your time. Let's hope South Africans will be able to assist you. Mhlambe inombolo yakho ngatholakala kuyona. Do you have a phone Magogo? Yeah, ndinayo inamba. Okay, inombolo yakho ithini? 071. Yes. 80. Yes. 53. Yes. 8. Yes. 75. Yes. Sibingelele emakhaya, sibingelele umbukeli nabathandi bekhasi leli. Sisendaweni yase Centurion iyaziwa ngokuthi kuse Oliven Hotspot. Njengoba nibona ke sisemathuneni, omunye umuntu ke mhlawumbe udaba olithola manje uzozibuza ukuthi kwenzakalani. Siye sabhalela umama ekhala ngokuthi indodana yakhe kusolakala ukuthi iyabulala umuntu. Kusukela kuleso sigameka iphindanga yaba right njengoba engasahlali nasekhaya. Kuthi uvuka njalo ezohlala la emathuneni. Sizama ngizozama nje kumzuma. Nansi le ndoda esifunayo. Security ngala eZansi. Oh, security. Kwangcono. Ndona. Kunjani Ndona? Ndona. Asikubingelele Ndona uyaphila? Sicela ukubuza Ndona ngabe uyamazi lo muntu loyo? Ngiyamutsiba mina. Wamtsiba? Ngiyamutsiba. No, umuntu kanitsi mo has been 3 weeks since I'm kanitsi. So mayela wenzani? Uneditulela kuba kho anafasi ayi. Allah. Ubulele umuntu. All right. Mhlambe senizamile nodaba kulibika emaphoyiseni noma kubaphathi beni abaniphethe kule ndawo? Like brayo akasibithi amapolisi wona umuntu harmless udulete. Udulete. Ungakwazi ukusiphelezela siyoxoxisana naye? Kulungile Ndona.
mbukeli sizama ukusondela kuyo lensizwa le sizama ukuxoxisana naye sibone ukuthi singayisiza kanjani njengoba beseshilo sizoyishiya inombolo ngezansi kamama abangakwazi ukusiza mhlawumbe ngaba befundisi okanye mhlawumbe umuntu osizayo ngokwesinto asisize lensizwa ngoba kuthiwa since yabulala umuntu njalo iyavuka izohlala la eduze kwaleli thuna ngizama ukusondela Shobaf ubani igama lakhe Sibusiso sicela ukukhuluma nawe mfowethu hayibo